Uselaxaza isikole sabela impilo yakhe umfundi kamatukuletsheni waseNgono High eMfongosi eNkandla. Uthi-ke ubhunyelwe ngamanzi abilayo ngumsizi kamastende wakhe ngenxa yokungazwani kwabo. uNkosazana Ethulile Ngcobo neminyaka 24 waseMgababa eThekwini ubefunda umatikuletsheni eNkandla ehlala emqashweni. Useshiye phansi isikole ngenxa yokungazizwe engaphephile. Ubalisa ngephupho lakhe lokuba uzimi ngelinye ilanga. Uthi-ke selishabalele njengamazolo ebona ilanga kwazisa amanzi amshisa ingxenye yomzimba wakhe. Utshele iphephandaba Ilanga ukuthi okumehlele uyoxoxela amagwaba bechobane. Uthi-ke lo mama ongithele ngamanzi uyisebenzi usiza udade wabo ebhizinisini lokuqashisa. Ngokubona ukuthi-ke mina nayazizwani uhlale ngithuka ngikhethe kuyofuna omunye umqasho. Noma-ke sengihambile uqhubekile-ke wahlukumeza udade wethu. Ngosuku olulandelayo ngiphindele khona ngiyokhuluma indaba yokuthi-ke bayeke ukuhlukumeza udade wethu. Yena-ke obesaqashe khona ezophuma ngenyanga elandelayo. Ukungezwani kwethu kudala ukuthi nabanye abantu abaqashile baphume-ke bayofuna enye indawo. Kumdine kakhulu lokho wasola mina ngokuhamba-ke kweziqashi. Ungihlasele ngisemqashweni wami ngilungiselela ukuya esikoleni. Ufike wangithuka wathatha amanzi okugeza bengiwabekile ngebhodi wangibhunyela ngawo emzimbeni kulanda yena. Ngibhlungu ngoba impilo yami imile manje angisakwazi ukuqhubeka nokufunda ngenxa yokulimala. Ngeke ngisakwazi ngisho ukumodela. Amanzi angishise-ke ebusweni nasemzimbeni nasezindlebeni imbala. Leliphephandaba-ke noma-ke iphephandaba Ilanga lishayele umastende-ke lifuna ukuzwa kabanzi ngalolu daba. Wathi-ke kunomsindo etekisini utshele noma-ke umlayezo ocingweni lakhe egcine-ke engawuphindelanga. Okhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uvumile ukuthi-ke kunecala lokushaya elivuliwe esiteshini sasekhombe. Wathi-ke ummangalela oneminyaka ngu-43 uvele enkantolo ngecala-ke avulelwe lona lahlisela umhla ka-19 ku-April. Mina-ke wengane wethu ngifisa ukuthi ngizwe lakho nombono wakho ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel.